Mina guys, igama ngiqabile ngiphathela amazibela enimba ngomhla ka-23 June. Hhayi-ke guys, ubhuti kamawethu manje nje wabona ukuthi cha, ukuvumela umawethu azohlala laphaya akusilona iqhinga elihle. Usho kahle ukuthi hayi bo, wendoda, ngampela ulalela lo muntu. Ebuza umfowabo umawethu, wathi umawethu, ewe kaloku, khona ningxaki? Wathi khona kakade. Hawu, lo muntu lo usanda ukubulala umuntu nje. Wathi hayi bo, angithi simvumele no-Onga ukuthi eze apha. Wathi hheyi, ungadibanisa izinto ezingafaniyo. Lo muntu ubulala umuntu esimaziyo kaloku. Manje ucabanga ukuthi uzokuyekani wena? Ungakhohlwa ukuthi nawe uyabandakanya kule nto. Angithi wena ubukade ubhizi lokumshushisa umphoqa ukuthi akakhonfese. Uzokwenza njani uma ukuthi uze lo muntu for i-revenge? Hayi bo guys, uthe esasho njalo beqhamuka ulwandle. Wathi hhayi, khululekani guys, angizoyenza leyo nto mina kunina, soze nganilimaza. Hayi bo. Wathi uma wethu, kodwa nawe why ungahambanga wayekhaya vele? Wathi hhayi, bangirilize izolo ekuseni laphaya ejele. Bathi emva kwalapho bathi bafuna ukuklirisha i-paperwork yami. Bathe sebeklirishile-ke bathi abafonele iloya. Ngathi cha, bangayifoneli iloya yami because iloya yami phela uma, kanti bengafuni ukulanda uma. So ngimane nje ngacela imoto ukuthi ngidrophe lapha e-town. Ngithe ngisawokha nje ngakhumbula ukuthi khona nina guys, ngamane ngakhetha ukuza la. Wathi uma wethu kulungile, kodwa phela hamba uye ekhaya. Hamba uye ekhaya, uma wakho yakudinga futhi uzokwamukela. Futhi ubaba wakho naye kade ayesho ukuthi uphatheke kabi ngokuthi akavaze azokubheka lapho usejele. So uyayisola. I'm sure uma usufika endlini, hayi nizolungisa izinto. Wathi ungangitsheli ngaloyo, ungalinge nje ungitshele ngaloyo. Wena ungacabangi ngoba nakho babekwamukele laphaya enkampanini yakhe. Waqede lapho wathi hamba usebenza khona uyikhulise, ebese ucabanga ukuthi umjito grand. Ubaba wami akekho grand. Hayi nangampela-ke guys, umawethu-ke imizamo yakhe ukuthi-ke axoshe ulwandle laphaya yaphela kanjalo. Wabancenga ulwandle ukuthi-ke bamnikeze nje isikhashana ukuthi ahlale khona laphaya until he finds his feet. Ukuthi why vele ongangagodukanga guys, namanje ngisayibuza. Kodwa-ke ngampela ukuthi aye kubo akuyona ngisho into esengqondweni yakhe kwamanje. Hayi-ke guys, le kozondo-ke uma wakhe uphatheke kabi kakhulu ulwandle. Uyasho ukuthi hawu kodwa ulwandle sengipheke kamnandi kangaka, awubheka akafikanga ekhaya, nokudla kwami akakudlanga, angazi ngampela ngenze njani ngalo mntwana. Useyasho kubaba bakho ukuthi akehlise umoya. Uthi ngikwehlise kanjani umoya? What if lo muntu ulimele? What if wathi nkosikazi, musa ukukhuluma kanjalo, ulwandle right, uzobuya mase isikhathi esifanele. Emsebenzini-ke ngakusasa uma wethu uyile ofisini, kubonakala nje ukuthi ubhuti udangele, unale mfihlo le kalwandle, kodwa futhi ufuna ukuyishera naye uMr Zondo. Uthe uma efika nje uMr Zondo laphaya-ke uSydney, kuyena uma wethu esho ukuthi ndoda, ubuke ukhathele, uke walala nje? Wathi cha Mr Zondo. Wathi yabona nje ngale ndaba yayizolo wakade uyisho ukuthi ufuna ukuthi uthole ama-shares la enkampanini. Wathi no, it's okay. Wathi ithi ngiqede ndodana. Yabona le nkampani ngiyakhe kanzima, ngikhiphe wonke ama-investment enginawo ngakha le nkampani ngiyakha ngedwa. So angisho ukuthi nginqaba lesicelo sakho, but okwamanje ngicela unginikeze isikhashana ngithi nami ukuthi yabo ngikhule kule nkampani yami, ithi ukwenza i-profit, then sizophinde siwuvakashele lo mqondo wakho. Uthe suka lapho wathi-ke noma mina bengifuna ukukhuluma ngendaba kalwandle. Wathi ulwandle lo mfana akevo uhlupho. Yazi ngize ngiyibuze ngelinye ilanga ngokuthi kungani vele mina ngamtholanga umntwana womfana ofana nawe mawethu. Yazi phela wena u-focused, yabona wena you are dedicated, awufani inhlobo nolwandle. Wathi hhayi mnumzane uZondo. Wathi ngicela singayikhuluma indaba kalwandle, kobe ngingena i-phone call. uMr Zondo wawumuntu nje wamatasatasa, wayishiya indaba kalwandle ilenga kanjalo. Hhayi-ke guys, there you have it. Naye kolwandle ngathi umqondo hhayi ngoba nakho umhambela ngokuthi-ke angabuyela ekhaya. Uyazi ukuthi ubaba wakhe vele is not proud of him, and uyazi uma efika laphaya uzoqala amcomparison noma wethu guys. And awukekho komntwana uthanda ukucomparison nabanye abantwana noma kuthiwa ubheda kangakanani. Guys, akupheli-ke lapho. Le komabandla ugirl umoshile man yanga, after everything abamenzele yona ugcine ekhohlisekile-ke. Nangampela lo mfanyana kuthiwa-ke uSomila ugcine-ke elale nayo ingane, waqeda wayithatha yonke ividiyo wayifaka efonini wathula phansi.
ekuseni ubese loke esenda ama-messages ethi last night was amazing. Nawe uyanga, oh yes it was special. Akazi ugele ukuthi hey khona okumsina kumjeqeza. Ngisho esevuka ekuseni esiya esikolweni ugele ngakusasa uyamvusa ngama-video call uSomila, uyasho ukuthi oh I've been dreaming about you. Hayibo uyanga is so in love. Akazi ukuthi hey this guy is working with other guys out there ukuthi bamqumbe phansi. Guys, akupheli-ke lapho. Kushuthi-ke uSomila-ke usehamba nawo lamagenge lawa amasha analo bhuti lo womrobhozo, and umngani wakhe lo mpofana akasenandaba naye. Ushilo kumngani wakhe ukuthi uyatshenja, yazi Somila uba umuntu engingamazi. Uthi uSomila nawe ngiyakhula. Wathi abantu bayakhula kodwa bakhohlwe la bavela khona nabangani bababa bakhohlwa. Hhayi wabefika ngempela ubhuti womrobhozo wathi ndoda asithathe i-round, shaye i-round kancane, sizobuya manje. And umshilo ekhomba lo mngani wakhe lo mpofu wakudala. Ngempela bangena emotweni bahamba boba u-4. Emotweni-ke guys lo bhuti womrobhozo-ke bekade sesho ukuthi hayi ngizokufundisa ukubhema wena ube seyintweni. Hayi lo Somila naye uthathekile-ke usebhemile naye uyakhwehlela lana ugwaya umphethi kahle. Usesuka lapho usithi ngempela wena uMiss Universe. Uyanga wena ni-intimate. Uthi yebo kunjalo. Wathi unamanga wena uyaxoka. Wathi indaba ufuna ubungqina, ufuna i-proof. Wabekhipha ifoni. Isidom ngiyaxolisa ukumbiza kanjalo, but why emsendela ividiyo lo mfana engabe umbukisa ngevidiyo yefoni yakhe? Uthathe ifoni yakhe umsendela ividiyo kayanga nayo yonke lento akade beyenza ngayizolo. Lo mfana uyamncoma ukuthi uyindoda wena. Hayi uyazi wena uyindoda. Ha wenzeni? Uyajabula naye uSomila. And lo mfana mesesenaleyo video kusho kona ukuthi usenamandla okuba control bobabili. Usenamandla ukucontrol uyanga, usenamandla ukucontrol uSomila. Cause mekuthi noma yini athi abayenze bethi cha uzothi ngizosenda le video to everyone. Ebese-ke isithunzi sabo guys siba njani? Guys, abantwana manje kuhlathi uzoba ne-heart attack. Kahle kahle umuntu uzoba ne-heart attack uthumeka ngoba vele uyayigulela nje uthumeka unenhliziyo engekho right. And then uhlathi-ke uzomana landa ibhande lakhe aqede ngoyanga. Guys, izingane zanamhla ayifuni ukufunda guys, zifuna izinto zabantu abadala. Aphela lapho-ke guys amazwela namhlanje. Ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Mina ni guys igama wanqabile ngiphathela amazwela enimba ngomhla ka 23 June. Hayi guys ubhuti kamawethu manje nje wabona ukuthi cha ukuvumela umawethu azohlala lapha ya akusilona iqhinga elihle. Usho kahle ukuthi hayibo wendoda